Hawu sanibonani. Igama lami nguChampion. Izwide limnyama. Emali ngathambisi liyothanjisela ubani. Hey. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba ilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngaphela kuyimvela kancane ukuthi umuntu nje akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza abe nawo amanyala. Awuyi bayabhala abantu. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibeseke nathi sesiyanenekela zinjalo. Namhlanje ke Nkosi yami senekelwe. Senekelwa ubhuti uyasibekela amanyala ka hayi mangingachithi isikhathi mangiwalande. Uwabeka kanje ubhuti. Sanibonani. eMafeking ngiza nendaba yami la namanyala. Into edala ukuthi ngize nalamanyala ingoba ngifuna ukunivusa bavana bakithi. Hey, kubalekeleni ukujola emsebenzini. Kubalekeleni ukuthola isigogwana emsebenzini. Ngoba kuzaba mnandi kodwa egcineni kingizoba khona. Kusho ukuthi last year ngithola umsebenzi. Ngokuhlala ngihlala eOrange Farm ngithola umsebenzi nguthola eGermiston. Ngiqashwe kwesinye nje isibedlela da. Nangempela. Ngiqala emsebenzini. Mangiqala emsebenzini bonakala ukuthi hayi distance ithanda ukukhaba. Kuyabonakala ukuthi la kuzamele ngirelocate. Ayibekho nomunye kumama nje oyinese seligugile. Akaguganga ukuthi useyisalukwazi kodwa hayi usekhulile yena. Abesebuza ukuthi manje ngizokwenza njani. Ngimtshele mina ukuthi angazi relocate ngoba phela ngisanda ukuqala nemali ukuthi ngirelocate ngizorenta ngithenga ukudla nezinto engizozidinga endlini isabheda ngoba ngisanda kuthola umsebenzi. Athi waye uzabona ukuthi uzenze njani abesahambe futhi nakusasa abuye kumina futhi mayibuya yafika ngitshela ukuthi hayi if anginankinga ngingeza ngizohlala kwakhe ikhona indlu engenamuntu akaze ungikhokhisa ngoba uyangicabangela ukuthi vele ngisafika emsebenzini then ngiyobekese ngizichuzela indawo engiyohlala kuyo mengabe sengiholini. Izandla zidlula ikhanda ngibonga kulomama. Athi hayi ngingamuva ini ngimtshela ukuthi mina angazi ngoba imali transport anginayo. Athi okay akho nkinga. Mawushayisa uzohamba nami. Yena ngempela sithe mashayisa ngene emotweni yakhe ashaya imoto. Afika abekele imoto encane bese sithatha ivan. Athatha itrailer kamakhelwane. Sishone eOrange Farm. Sifike sithathe lezo zinto engizazidinga ngithatha umbhede, ngithatha ikhabhathane elincane. Ngithathe nje lezo zinto ezincane yabo. Hayi nangempela sibese siye kwakhe. Hayi masifika kwakhe nangempela lezi zinto azithathe azifake egarage ngitshela ukuthi hayi izinto engiyozisebenzisa lezi mase ngimove out kakhe. Mengabe ngiyofuna ukumove out ngoba la ngiyohlala khona zikhona izinto. Kanti ke futhi ngingakhathazeki. Ngizadla kuye la kwakhe. Ngiloma sengisiza ngakwenze njani. Hayi ke nangempela ngilale kube ilanga lesibili lesithathu masibuye emsebenzini nje mengabe eqonde nama-shifts wethu masibuye emsebenzini siyazirelaxela sibuka iTV abantwana bakho ukuthi hayi sebashada yebeza nje ngokuzombona kuphela ngithi sezihlalele eyi1 kunomuntu omsizayo ekseni maye emsebenzini kungena uma antiza azosiza abuye zonke izinto zishaba.
kuphele iviki, makuphela iviki sizibukelele ngempela-ke la e-TV. Kuthi usuka ngitshela ukuthi uyalunywa le mqolo, wathi ucela ngimnwaye, ngimnwaye. Ukuthi ukusuka vena akhulule la ngenhla, athi ucela ngimmasaje. Ngabona kuyenyukela massage. Angisafuni ukungena-ke kakhulu ngoba phela ngizabuka umphakathi la. Wabe sengitshela ukuthi sisawulala ekamelweni lakhe namhlanje. Nami ngabona ukuthi akusekho vele ukujikela emva kwendlu, vele akusiyinto engiyixwayile lena, singayenza. Nangempela ngawulala ekamelweni lakhe, kwaba yiliyo mpahla. Hhayi-ke kusukela ngalelo langa zange ngisalala kule kamelo bengilinikwe, bese ngilala la. Engenzela yonke into lo muntu lona, engenzela yonke into. Mengabe engena i-night, mina ngingena emini, ngizohamba ngaleli veni lakhe, yena ahambe ngeveni, ngihambe ngalencane imoto. Madoda, ngabona ukuthi yabona-ke la, sengikhohlwa na ukuyedla adlini manje ngiyobahoba, angisayi. Sengivela ngaleso sikhathi, kodwa bengitshela makuphela inyanga ukuthi mangihambisa imali ekhaya. Lapho bengingathengi kudla, ngingenzi next, yonke into ngiyayenzelwa. Ngithe madoda, nayi idlahla. Nangempela inhlali. Kuthi ukusuka khona elinye inesi elincane khona la esibhedlela, nangempela. Le nesi ngibona liyangifuna phela, umntwana sase-fresh la, ukuthi kuswa ngingene kuye. Bese ngiyam-understandisa ukuthi mina nginesigogwana nasi ngithola umntwana understand. Manje ngoba sengihlala and ngaso sonke isikhathi uma late make sure ukuthi ngise emehlweni wakhe. Kanti uzayibamba indaba, phela indaba iyaphutshuka khona la emsebenzini, ayibambe. Baxabana benogela, abana bakhombana, kodwa bakhombana efonini. Ugela wabuya, manje sekubhekwana kabi la emsebenzini. Abangani bagela babheka kabi umagogo, abamagogo babheka kabi ugela. Nami sengumuntu ongasabhekeki kahle ngoba manje kubonakala ngiyiphiqiphiqi ngixabanisa abantu, yabo. Ngikutshela ukuthi kuthe kuyosha lapho September, umagogo wangiqoqisa izinto zami ezincane, wathi ngikothuke. Ngamtshela ukuthi angicela ukuzama indawo kurenta, wangizamisa fast, wangikhipha. Yaqala yashintsha impilo. Angisezi ngamoto emsebenzini. Sekuyabheda nje manje, sekuyabheda. And nawo umagogo nje sengiyabona ukuthi akangifuni nje la emsebenzini. And usehlohle nabanye umoya, ngisaphathwa nje kahle la, sengithithwa kabana. Ngazama uku-applyela kwezinye indawo, ngagcina ngiwuthola umsebenzi ngoba ngiyamuva, kodwa sengihlukumezekile indaba okudlala. So-ke amanyala esiwenza emsebenzini sibowabheka ngoba manje kusasa azosilethela olukhulu usizi. Ngiyabonga.